Siyapiya ngithola lehlanya lase-nine angithola ngazi nokuthi yini lokhu, i-freestyle or ingoma, mara hhayi tsek. Mawufuna mina kumele ube mubi, utsheke nyana ubuso mani, utsheke nelihlo. Mawumuhle nyana ngeke ubuye ngoba ntwana yami angithuswe intwana nyana mina zabo ma-French. Engifuna ezipotokile ezitshekele eceleni, indoda enama-lips abhamukile enganalihlo, indoda egamuka impumulo enganabuso, indoda enjani njani ya indoda ethusa umuntu. Mawumuhle ntwana umhlophe nyana ngeke ubuya, ngizifuni lezi zabo ma-French eziyi-yellow bone, ngingaziphula ngizishaye zibe bovu ntwana ngeke niputhe. Engifuna amadoda amabi atshekelele, engifuna lezi ezithusayo kawuvele mawuyibheka indoda ubone ukuthi lana ngiyafa ntwana, vele kube kubi nami ngibone ngicacele ukuthi hhayi lena yindoda ime ngenye vele lena i-wrong. Mawumuhle ngeke ubuye, engifuna ezitshekile ezinobuso obupotokile ezigamuka impumulo, ya ngifuna lezi ezibi ezibi ezithusa abantu ntwana, nami ungathi uyayibona ntwana uvele ubone ukuthi lena izokukhipha egamini sesenokukushaya phansi ngoba uyayibona ntwana vele yibi reh, igamuka impumulo ayinalihlo ntwana itshekile le out iyathusa lena yibi macala. Ngifuna lezi ezitayi ezi-corrupt lezi eziyi-French angeke zibuye ngiyangitshela. Nina ma-yellow bone aningithusi, ngifuna amadoda apotoka ubuso, ngifuna amadoda apotoke reh, izinja ndoda ezithusa indoda vele ibone reh ukuthi maye kubi ibhemile ishubile ntwana. Ngifuna amadoda akwazi ukumisa inhliziyo, mawumuhle nyana ntwana namanje ngisasho angeke nibuye, lezi ezihle ezifaka amagoli angeke ziphuthe endoda. Ngifuna indoda enganamazinyo ecacelisa indoda ukuthi yendoda dala sibona amasini, maye mawunamazinyo aphelele unegolide ntwana, ngivele ngibone ukuthi uma-French. Ngikudosa ngezinye zezinto mawucala uclaim kufaka isibhobozo, ngibhoboza nga-7 boma-8 ngikushiya ulele phansi edamini logazi ntwana, ungangituthi ungangithesti. Kudala ngiziguza le ntwana lezi ngiyakutshela, kudala ngibatshela ukuthi vele ntwana ngiyahlanya yakena, nginokubhema ama-drugs ntwana net ukurelax, nokubhema kakhulu ngimoshele izinto ngimane ngikhwela ama-beats ntwana, namanje ngisakutshela ngazi yini.